kahle nje yeah bese abantu bangena nasenyamazaneni ngalelo langa lelo suke kade silawula umoya ngalo ukuthi asibafaka abantu enyamazaneni konke lokho kumahhala la kwaSpokwe sendiya iyona into eyimbhanzo leyo ukuthi bonke umuntu osizakala la ekhaya akabe nayo into athi kwaSpokwe sendiya ngiyasizakala ngayo. Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufikela khona le channel. Igama lami nguVusi, bayamazi nje abaningi kuyo le channel. Namhlanje sila Othobothini. Sizokhuluma kakhulu nje la noSpokwe sendiya ngodaba oluthinta isifutho. Ngiye ngibone la dokotela uma upostile uthi njalo la ekhaya siyangena isifutho. Mina njengami ngiyadideka. Mina ngazi ukuthi isifutho nje lento abasuke beyenza abantu lapha ya esontweni kujikwa lapha. So manje ngifuna ukuthi abantu utshela ababukeli lapha emakhaya ukuthi suke kwenziwani la ekhaya njalo lezi insuku njalo hlezi ukuthi kunesifutho la ekhaya kwamenyo. Siyabingelela babukeli, siyabingelela umsakazi wami. La ekhaya kwaSpokwe sendiya. Cha kusho nje amagama amaningi uma kuthiwa isifutho, abanye bathi isigqumo. Lesi sigqumo lesi sesibasizile abantu kakhulu. Sibasizile abantu kakhulu. Mhlaba wonke nje ngoba uma ngabe kuyilanga laso kudilika ngisho abasuka ePitoli, basuka eGoli, basuka eCape Town, beze la kulesi sifutho noma beze la kulesi sigqumo. Lapha kufike kungena kuhlalo nje bese kuyakhulunywa, kukhulunywa inhlanhla yodwa, kukhulunywa into empumelelo kuphela. Bese kuthi ke njalo ngolosithathu ntambama noma njalo nje ngesabatha ntambama bayangena abantu lapha kulesi sifutho. Khona lapha ekhaya. Khona la ekhaya. Usuke gcwele nje abantu bokuhamba nabendawo. Ngibonge kakhulu umphakathi wala Othobothini. Uya-attenda kwawona la umphakathi, khuluma umphakathi. Baya attenda ngoba usizo lwala esifuthweni bayalwazi futhi usizo lwaSpokwe sendiya bayalwazi. Abantu bendawo abathathi njengokuthi ngeke thina siye lapha esontweni lomthakathi ngoba phela ke kuthiwa izinyanga abathakathi. Abayenzi into efana naleyo. Vele phela abantu bendawo bayakunuka. Abanye bangaze bajikise ngisho abantu babebuza indlela ukuthi kuphi kwaSpokwe sendiya. Bese bayabajikisa ngoba yini bayakunuka vele. Kodwa ke la Othobothini ngoba nina nithakatha ngokusemthethweni ufuna lokho kwesikhathi ukuthi nina nithakatha ngokusemthethweni. Vele cha ubuthakathi bukhona ngifuna uqamba mama. Ngokusemthethweni futhi sinetifiketi zalokho nazi nje zikhona la endlini. So bayafutha abantu njalo ngolosithathu. Mawuze sifuthweni uphatha ibhayi lakho kuphela, uphathe imali yokunikelela isiwasho ngoba kunesiwasho esiphuzwayo esenziwa nguSpokwe sendiya la ekhaya. Siyabalapha abantu njengoba ngisho ukuthi noma ngabe unahlobo namapain emzimbeni mawuphuza lesi siwasho sala ekhaya uyasinda futhi nasebusuku lala kahle nje. Bese abantu bangena nasenyamazaneni ngalelo langa lelo suke kade silawula umoya ngalo ukuthi asibafaka abantu enyamazaneni. Konke lokho kumahhala la kwaSpokwe sendiya iyona into eyimbhanzo leyo ukuthi bonke umuntu osizakala la ekhaya akabe nayo into athi kwaSpokwe sendiya ngiyasizakala ngayo. Ngikuzwa kahle dokotela. Ngiyathemba ukuthi nathi ngelinye ilanga siyoke sifike sizobheka sisibone lesifutho sishuthe sibone abantu mhlawumbe abanye omunye umuntu angazi ayibone lento esikhuluma ngayo ukuthi uma sikhuluma ngesifutho sikhuluma nganalo uhlobo noma ngizothi uhlobo lwento noma ngizothi uhlobo lwani kodwa leyo nto leyo enisuke niyenza lapho ke sizokwazi ukuthi siyishuthe leyo nto sibakhombisa ababukeli ngoba ngiyafisa ukuthi mina lento leyo yobunyanga Spokwe sendiya iqonde ngoba kahle akuzona zonke izifo lapha ngodokotela mase sikhuluma emaqinisweni. Kukhona ukuthi uhamba ibhedlela zonke lezi ezikhona egcineni ugcinele enyangeni ufuthi uma ungagcinelanga enyangeni isiphetho salokho ukufa. Akuthabona cha uqinisile ngana wethu uqinisile umsakazi wami. Sinawo ama case amaningi la asuka ebhedlela athi omunye sengihambe kakhulu kodwa ngisizakali ngihambe boko dokotela ngajova ngenza yonke into. Hayi uyabona nje lathi sinodokotela lapha eMkhuzi akudabuli lutho lapha
kodwa umuntu mayesebuya kusondeleni lapha eMkhuzi ufuna wazi lo msodinga inyanga sodinga inyanga lo baba nje udokotela abalayo Mkhanyakude uyazi sinodokotela uMathabela lapha emall ngasemall udokotela loyana wesilungu kodwa into mayidinga isintu uyakwazi ukuyibona ukuthi lento idinga uthi nje uvele ethi mina nje la nginqwaba yabantu abasuka uMathabela abasuso udokotela abalethi athi uMathabela hey hamba enyangeni ya ngizokujova mina ngenzela inhlungu kodwa hamba enyangeni lento sidinga inyanga ya ngikuzwa kahle dokotela ukuthi kuyenzeka ukuthi ngoba uthola ukuthi umuntu uyahamba uya kadokotela uthola ubhejwe lo muntu bamcuphile emfazini omuntu angijabona udokotela uthola okunye abanye odokotela bakwazi ukuyilapha leyo nto leyo ngeke vele ikhubalo nje ngeke uze nelumbo saza amalumbo saza amakhubalo uthola ukuthi umuntu la esithweni sakhe sangasese sekuba nezilonda kuba nayo yonke lento omunye kubhlungu omunye akasakhona nokuya kahle enkonzweni izathu ziningi zeza lezi izifo lokho iqhubu zonke lezo zinto lezo udokotela ufika aqede ubhlungu ngaleso sikhathi bese kodwa kuhamba isikhathi kuphinde kuqhube kuvuke angijabonanga bese kuba senkingeni kodwa masikhona thina number 1 sesivala nje ivideo namhlanje nizwile ke bafowethu udokotela abeka besikhuluma kakhulu nje ngodaba oluthinta isifutho njengoba sithembisile thina ke sithembisa into bese siyenza asigcini nje ngokukhuluma kuphela sizosithatha isifutho lana nisibone ukuthi kukhulunywa ngani si channel ehamba phambili Mkhanyakude sithi siyabonga.